Njani kusophumlane lo. So njengamanje ngilethela nje ama-update akuleli sonto esiphuma kulona ukuthi ama-crypto i-market ibimi kanjani. So nje nje sikhulume nge-Polygon iMeta i-coin enginayo le ngiyiholde emaningi ama-coin akhona. So nje for an example ukuthi ubone ukuthi kwenzakaleni. Okay. Sizoqala ekuqaleni. Ake sithi ngoNovember 1. NgoNovember 1 le coin ibiwu 11 rand 98 cent. November 1 2023. Okay. Iyakhula yaya ku 12 rand 57 cent. Ngawo futhi November 1, November 2 isiwu 12 rand 89 cent. Okay. November 3 still yadropa futhi kancane. But uyayibona uma uthule siyilandele ngeke lokho ngichaza into eziningi. 4 November yaqala yakhula. 5 November yaqala yakhuphuka yafika ku 13 rand manje. Uthi yabo nge 5 November uyayibona, checka nge 6 November ikuyaba u 13 rand 85 cent. So think about it, if le khona uyithenge wena isikhathi kuqala lenyanga le nge 1 November, profit ngabe wena usuyenzile malini from suka la ku 11 rand 90 something ifike ku 12 rand iphinde ikhuphuke ize ifike ku 13. Guys, ayimile vele coin isazokhula. So it's just a small thing nje ukuthi u-understand ukuthi okay imali kuma crypto yenziwa kanjani. Uyayibona, it's to understand the graph ukuthi you buy it when it low, slow low, and then you hold it until it goes up. But asisho ukudayisa because njengamanje isikhathi sokudayisa kusase early. Linda, sazoyilinda ukuthi izibuyele kwi-normal price awu maybe iyela ko-20 rand, and that is where lapho sesizodayisa khona because we have made profit. Uyayibona leyo nto leyo? Ya, yikho-ke nje lokho obesifuna ukukudlulisa. Sibonge kakhulu.